Let's read 1 Samuel chapter 30. Nkosi, dithe mandingaze Thank you, Jesus. Cela usifundele 1 Samuel chapter 30. Yes, from verse 1, please. Now it happened when David and his men came home to Ziklag on the third day, they found that the Amalekites had made a raid on the Negev, the south country, and on Ziklag, and had overthrown Ziklag and burned it with fire. And they had taken captive the women and all who were there, both small and great. They killed no one, but carried them off to be used as slaves, and went on their way. When David and his men came to the town, it was burned, and their wives and their sons and their daughters had been taken captive. Then David and the people who were there with him raised their voices and wept until they were too exhausted to weep any longer. Now David's two wives had been captured, Ahinoam the Jezreelitess, and Abigail the widow of Nabal the Carmelite. Further, David was greatly distressed because the people spoke of stoning him, for all of them were embittered, each man for his sons and daughters. But David felt strengthened and encouraged in the Lord his God. David said to Abiathar the priest, Ahimelech's son, "Please bring me the ephod." So Abiathar brought him the ephod. David inquired of the Lord, saying, "Shall I pursue this band of raiders? Will I overtake them?" And he answered him, "Pursue, for you will certainly overtake them, and you will certainly rescue the captives." Amen. Let us pray. Father, we thank you for your word. We thank you for your grace. We thank you, Lord, for mercy. In Jesus' name, amen. Mhlambe cela usifundele ngesizulu verse 8. Kwathi uDavide nabantu bakhe sebefikile eSikilagi ngosuku lwesithathu, ama-Amaleki ayengenele eningizimu laseSikilagi, alichitha iSikilagi alishisa ngomlilo. Athumba abesifazane ababephakathi, abancane nabakhulu, engabulalanga muntu, abamukisa ahamba indlela yawo. Lapho uDavide nabantu bakhe befika emzini, bheka wawushisiwe ngomlilo. Omkabo namadodana abo namadodakazi abo babethunjiwe. uDavide nabantu ababenaye base bedazuluka bekhala, baze bangaba besaba namandla okukhala. Nawomka Davide bobabili babethunjiwe, o-Ahinohama waseJizreyeli no-Abigeli umkanabali waseKhameli. uDavide wayehlupheka kakhulu ngokuba abantu bekhuluma ngokumkhanda ngamatshe. Lokhu izinhliziyo zabo bonke abantu zazinomunyu. Kwaba yilowo nalowo ngenxa yamadodana akhe namadodakazi akhe. Kepha uDavide waziqinisa kuJehova uNkulunkulu wakhe. uDavide wathi ku-Abiyathara umpristi, indodana ka-Ahimeleki, "Ake ulethe kimi ingubo yami yamahlombe." u-Abiyathara wayiletha ingubo yamahlombe kuDavide. uDavide wabuza kuJehova wathi, "Ngixoshe lelo viyo na? Ngingalifica na?" Waphendula wathi, "Xosha ngokubuya kulifica, impela ukhulule konke."
But Amen. Yes. Hallelujah. Bazalwane, la sifunda khona iBhayibheli likhuluma ngoDavid. Amen. Ukuthi bathi mabefika in the town of Ziklag bathola lishisiwe. Hallelujah. Awu nekhona kodwa si ngaphazamiseki ngiyavala khona manje. Uma befika kuleli dolobha balithola lishisiwe. And lithi iBhayibheli abagcinanga ama-Amalekites awagcinanga ngokushisa idolobha kodwa athatha yonke into eyayingabo that belonged to David and his men. Amen. Impilo kaDavide is one of the men who faced a lot before ascending into the throne. Uma kukhulunywa ngabantu, uDavid was one of the greatest kings, but ekuthena afike ehlalweni sakhe sobukhosi akubanga lula. Ngoba lithi iBhayibheli kusukela nje ezalwa uzalwe kwifamily wathi mesezozala kwahlukana abazali. Ezozalwa inkinga yakhe iqale engakazalwa. Ngoba uma uNkulunkulu ezokwenza into enkulu ngomuntu kwesinye isikhathi kugijima isitha phambili. One of the signs that God is going to do something big ngempilo yomuntu ubobheka nangendlela azaleke ngayo. Hallelujah. Bese ubheka nane condition ne environment azalelwa kuyo. Sometimes it gives us an indication yokuthi kunento kaNkulunkulu efihliwe kulomuntu. Uyabona before azalo kwahlukana abazali bathi mabehlukene kwenzeka, you know the story bazalwane, ubaba ifuna ukulala nesebenzi sasendlini. Isebenzi satshela umama kaDavid ukuthi ngena wena, cannot sleep with your man. Engathi uNkulunkulu angazivusela isebenzi ezinjalo nasendlini kaNkulunkulu, engathathi into zabantu. Hallelujah. Wathi lo mama ngikwazi ukuthatha okungokwakho. Inkosi yami kwathi kube sisetendeni silande imphefumulo bengizoshumela ngalento. Hallelujah bazalwane. Lo mama wathi ngikwazi ukuthatha okungokwakho usungisize kangaka. Uyangiholela uyangondla ngoba kunabantu noma ungabasiza kangakanani kodwa bayokulume egcineni. Kunabantu abakhala inyembezi namhlanje balunywa abantu ababasizile. Oh hallelujah. Kodwa uNkulunkulu kulezi insuku uzosivusela uhlobo labantu becharacter, abantu abathi angikwazi. Yabona lo moya ungene ngisho ebandleni. Abafundisi they sweat, they raise sons and daughters. Bethi mase bevukile bebalume njengenyoka. Kodwa lo mama lesisebenzisa la ekhaya sathi not me. Engazuthi kunento kaNkulunkulu yayikhuluma kulo mama ithi awukwazi ukulala noJesu ngoba kunento ezozalwa njengamanje. Engathi lo mama wabona kwelika moya lokuthi no man kunento ebekiwe kunetivet kunento ebekiwe engingayivimba mina ngokulala noJesu. Ngoba kunabantu they don't care ukuthi spiritual yini abayiblockayo as long as bethole lento abayifunayo. Kodwa siyathandaza uNkulunkulu akazivusela uhlobo labantu oluthi yebo kunento engidingayo kodwa ngikwazi ukuthi ngiyithothe ngoba izovimba into ethize kaNkulunkulu. Kunezinto esifuna kodwa bafethu asigade ukuthi ekuyitholeni kwethu ngeke yini zivimbe icebo likaNkulunkulu. Hallelujah. Now wazalwa ke uDavide, so la ekhaya bamtreata njengevezandlebe, abazanga ukuthi kwaba khona iswitch ebusuku. Abazanga. Kanti inkosi yami bazalwane few minutes ngiyavala khona manje. Hallelujah. Ngivumeleni ngehle ngathi ngizoshayisa lapha phezulu. Ngiyavala khona manje. Uyabona engazuthi I feel in my heart. Nkosi yami kwakhuluma uNkulunkulu kwisisebenzi salekhaya. Senza iswitch ebusuku. Kwathi sathi ngizophuma mina bese ngena wena. Hallelujah. Now
uyabona kwakunqaba icebo likaNkulunkulu ngoba David had to be born at that time. The devil wanted to switch kuzaleke enye into esikhundleni sika David. Kwanqaba icebo likaNkulunkulu lathi no, uDavid ozozalwa manje. Wakhula kuDavide ethithwa njengevezandlebe baze bayomlusisa inkomo izimvu ukuze babefisa ukuthi afele emahlathini ehlane. Kodwa noma esehlane icebo likaNkulunkulu lanqaba naye. Awunamhlanje kwathi angiprofethi ukuthi kunabantu icebo lizonqaba nabo. Noma ngabe ungabekwe ehlane balinde usuku lakho lokufa, kodwa uNkulunkulu ezulwini uzonqaba nawe. May the plan of God prevail in the name of Jesus. Akunqabi icebo likaNkulunkulu ngempilo yakho. Lithi iBhayibheli wakhula kuleso simo kanti iso likaJehova lingaphezu kwakhe. Kanti favor kaNkulunkulu ingaphezu kwakhe. Usehlane nje akahambi yedwa ifavor ingaphezu kwakhe. Ulahliwe ifamily kodwa ifavor ingaphezu kwakhe. Uyazondwa la ekhaya kodwa ifavor ingaphezu kwakhe. Uyabona manje kunabantu abakhala inyembezi bathi mina ekhaya they sideline me bangibeke emuva, kodwa ngizokutshela kunento abangeke bayivimbe. Ifavor kaNkulunkulu ingaphezu kwakho. Awumemezani favor. Awanguzwa thani favor. Musa kaNkulunkulu. Yabona uNkulunkulu wamthanda uDavid engenzanga lutho. Wamthanda uNkulunkulu. Kunabantu abathandiwe la. Yabona mawuthandwa uNkulunkulu akunankinga abantu bakutreata kanjani. Noma bengaqindezela kodwa uNkulunkulu ukuthandile. Walusa umfana omncane kanti favor. Yabona ifavor ke yenza ukuthi mase kufika isikhathi sakho sokuphakanyiswa ingavimbeki. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu wakhuluma nomprofeti uSamuel. Wathi hamba uye endlini kaJese. Ufike khona uanointe uGobe ozoba inkosi. Hallelujah. Wahamba umprofeti ephethe uGobo ephethe amafutha. Ngoba kunezinto noma ngabe uNkulunkulu befuna ukuthi uDavid abe inkosi, kodwa bengeke akwazi ukuba inkosi engagcotshwanga umprofeti. Ngoba kunezinto engenzeki until you meet the anointing. I pray today may somebody meet the anointing that will change the course of your life. Kunokho uhlangana noGobo bese kwenzeka something. Yabona kule conference iyothi valwa kunabantu impilo yabo ngeke iphinde ifane ngoba basi kunento abazohlangana nayo kule conference. Can you shout hallelujah? Wafika uSamuel, wafika engamenywanga kodwa emenywe uNkulunkulu. Lithi iBhayibheli mayifika kwaDavide, wafika wakhuluma noJese, uJese wabiza abafana bakhe. Can I have 4 guys or just 5 people? Can you come? 5, come guys, come. 1, 2, 3, 4. Yes, even 4 is fine. Look at this. Umefika uSamuel namafutha. Mind you, uDavide wayengekho kule order. Wayengabizwanga, they did not care about him. Because ubaba wakhe wayetshela ukuthi akafanelekile. Wayeneshow ukuthi ngeke abe nto yalutho. Uzofela ehlane kanti akazi ukuthi uNkulunkulu iso lakhe lingaphezulu komfana omncane. Lithi iBhayibheli umefika naye umprofeti wayitshela ukuthi uye lo mhlambe kwaba uEliyab waza phambili ngoba iCV yakhe yayimvumela ukuthi engagcotshwa. Ngoba iexperience wayenayo, wayevele sevempini. Kodwa uma siya kuNkulunkulu bazalwane akayi ngeexperience yabantu. Hallelujah. Uyabona uJese wahlela. This was the order of men. Jese planned ukuthi abame kanje ngokwama qualifications abo. Kodwa nansi into eyenzeka, wathi umevula amafutha, wathi memgcoba loqala uNkulunkulu wanqabe ezulwini. Wathi lamafutha ngeke aphume ehlele ekhanda elirong. Wadlula waya kwesibili wathi uyamgcoba kwanqaba uNkulunkulu. Amafutha
uphondo lwaluvuliwe lalungavaliwe. Kodwa isimanga esenzeka uphondo oluvuliwe kwathi malithela akwangaphuma lutho anqaba amafutha. Kwakwenze njalo uNkulunkulu kwanqaba icebo. uNkulunkulu wayinqaba ukuthi kunento ebekelwe uDavid. Noma ngaba kekho kodwa ngeke yehlele kubantu abarong. Ngizothini namhlanje ebusuku ngizothi egameni lika Jesu kunabantu lana izinto zabo zehlele kubantu abarong. Kodwa namhlanje sithi enough is enough. Sithi Jehova uNkulunkulu wethu awungaba nezinto zethu. Uyabona abafowethu ngokohlelo lwabantu. This man was supposed to receive what belonged to David. Ngokohlelo lukaBaba, he was supposed to receive what belonged to David. Kodwa ngokohlelo lukaNkulunkulu, David had to receive. Can I tell you this? Can I tell you this? Do you know ukuthi if this man ukuba nje laka lehla uGoba wayizoba inkosi? Ukuba laka lehla lamthinta wayizoba inkosi. Kwadinga ukuthi uNkulunkulu ezulwini alule isandla. Athi ngiyavala amafutha ngeke aphume. Indodi khona uphondo lukhona. Uphondo luvuliwe kodwa uJehova unqabile. Haleluya. Uyazi kunento engizwayo namhlanje ebusuku. uDavid ezozalwa kwaba khona iswitch. Kwasuka isebenzi saphuma kwangena umama kaDavid. Ngoba uSathane wayehlelile ukuthi akuphuma umama kungena isebenzi. Kodwa uGoba ezulwini uNkulunkulu isandla sakhe sathi nasifika senze iswitch. Kwathi wasiphuma isebenzi kungena umama. Namhlanje ebusuku ngizwa amandla eswitch. Akuthe uDavid yeka brother uma ezozalwa kwenzeka iswitch. Yabona uSathane wayemelene noDavid ngoba kuye kwakunoJesu. Uyabona uma kunento kaNkulunkulu kuwe uSathane uyomelana nawe kusukela ekuzalweni kwakho. Ezozalwa isitha sanikeza iauthority isebenza ukuthi akungene sona. Kodwa uNkulunkulu wenza iswitch ezozalwa. Wathi noma esezelwe uBaba wabeka abantu yena kangambeka. Kodwa uNkulunkulu wavala. Yini eyenza uNkulunkulu evale? God is saying to me, kunabantu izinto zabo zehlela amakhanda abantu abarong. Kunabantu emsebenzini uyasebenza but when the time of promotion comes kuprinyotsha omunye umuntu. Kunabantu niya apply uma sefuna qasho wena qasho omunye umuntu. Kwenze njani izinto zakho zehlela amakhanda wrong. Kodwa namhlanje ngizwa amandla azoswitcha ngegama lika Jesu. Ngithi mina okwethu kuzowela kithi ngegama lika Jesu. Ngithi mina enough is enough okwethu ngeke kwehlele amakhanda wrong. Ngithi nqaba Jehova. Awunakule conference ngiyathandaza. Okungokwakha kwehlele kuwe ngegama lika Jesu. OkaKesari kubuyele kuKesari. Okwakho makwehlele kuwe. Siyanqaba ngegama lika Jesu. Ukuba into zethu zehlela amakhanda wrong.